Philip Oshumene, Pastor Lubia Kasana Pupo. Inamba yami since ngoba remember phela from 9 5 ntambama phela on WhatsApp unomukela lapho phela amazamba nabolile sipho amazamba nabolile ungaphupha umuntu ekunikeza amazamba nabolile ungaphupha umuntu wabona amazamba nabolile ungaphupha wathenga amazamba nabolile ungaphupha wavuna amazamba nabolile kuyafana so one ngokujwayele uma ngizeka ukuphupha amazambane uPaul ubuma ebolile lusho ukuthi kungenzeka uyakholisa ukuthi ke kumele uthole usizo welashwe isichitho ngoba uyagadwa nje njengamanje. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha amazambane uPaul ubuma ebolile lusho ukuthi kungenzeka umuntu osezobhekana nani nokudumazeka ngenxa yokumosheka kwamathuba noma ukumosheka komklamo okanye ukumosheka komsebenzi wakho. 3 kuyenzeka uma uphupha amazambane uPaul ubuma ebolile kusho kungenzeka kumele ubonane nabelaphi noma ke nodokotela ngoba unenkinga yezempilo okukanye ke isibeletho sakho asisihle singcolile futhi ungase ugcine uphuphukelwe isisu. 4 kwabanye kusho lokho kwa-apply kwabanye no-12 kwabanye uma ngezophupha amazambane kungaba uPaul ngelobe uma ebolile okwabanye liso likhomba la ukuthi kungenzeka nokukhulelwe noma ukhona umuntu okhulelwe. Siyabonga. Akhohlwa kwashela Sergio Academy lapha eResau.